Oh, hey, hemshona le. Wamamtepa. Sondela mfazi. Yabona ke namhlanje indaba ngathi ifika la. Usondela mfazi. Hey. Usumsondezile eduze kwendaba Jesu ngase ngalengwa sengiyahleba kwamina. Yenze njani? Awubuke la. Akuyena umfazi kaSikhosana la. Uyena impela kanjani? Kanjani? Usante emathaveni udansela amanye amadoda. Sikhosana. Usikhosana phela ukhona lapha emzini wakhe kuthiwa umfazi uthatha amasaka akhe wahamba. Oh, shame kusho une-stress. Phela abanye abantu besifazane bebengekho right, bene-stress baye bayijabulise ngotshwala. Amdebane wena wake wakuba ne-stress wayophuza. Awusakhona nje wena phela i-stress endoda ne-stress somuntu. Ingoba uSikhosana bantekenteke uSikhosana. Ngiyakhuluma la mfazi indaba yokuncika ayisebenzi ngikhuluma ngomfazi waSikhosana la. Hey, nami ngizohamba ngodansa yakhe. Udanse lapha? Angithi awusafundisa neduze kwakho. Yazi uSikhosana yeka simkhosi. Awukwazi ukuthatha umfazi emadolobheni ngithathe emakhaya. La sihleli khona sobe sizinto somncindini sikuphakazisa. Sikugqumisa ube libhunga eliqonde ngqo. Wenzani awuthatha umfazi emadolobheni? Yini le? Buka. Ubusantu. Uthina yini wena unkosikazi kaSikhosana? Uthi babangane ezehamba unkosikazi ekhaya ngoba ngeke ivele nje intombazane ihambe. Wayithathephi nje siqale lapho, wayithathephi? Le ntombazane thu yaseClem. Wayithathe khona ngithi. Thiwa ayithathe khona. Thiwa ithi uyayilawu. Awuzwe nje mamdepane Jesu usuyinto ngiyakulawula awuvoluqa mina nginqamuka imbatha angeke ulunge. Phela ngikulawuli nje manje wase uyayinikina manje ngathi mina. Ngeke ulunge mfana. Futhi ungasungenwe ilento uhamba endlini. Hamba nayo le phone mina. Wena uthatha njalo indaba zabantu uzenze zakho. Yes. Sikhosana. Hey! Yebo. Wabuyiswa yini? Ngabuyiswa ukuthi ke umuntu ebengilobolile ufuna ungishayela umthetho. Shayela umthetho. Yebo. Like kanjani? Like nje wangifica ngiphuza ngidesperate manje mangiyophuza akasathanda ukuthi ngiye ngiyophuza njengendlela esasitholane ngayo. Oh, khona la umthole khona. Sesikhona lapho nami ndimthole khona. Waseyaphindela khona. Sekuyaphindela khona manje sisi lona. So wena unethemba lokuthi ngiyaphinda kuleyo ndawo. Sesi wami ngoba usesi lona sadibana kwendawo zobumnandi. Okay. Sisangondabona phana okay kodwa usesi noko ngathi noko singakwazi ukuthi sihlale sobabini sizama ukwakha umndeni. Sharp. Nyane kusesi ndazama uthetha naye usesi nyane wavuma sesihleli sobabini wabese ke ngichazela naye yakhe ingxaki usisi anayo ukuthi yena ngumuntu ongenamndeni nami ndabona okay ukuthi hayi sesi wami mawusotsho kanje masozosondela ehlale sobabini. Awuchazele ubhuti ukuthi uxoshwa yini emzini wenu? Ubhuti engaye kungicontrola eyeke ukungijaja lento eseyenza nje kuningi nje yakwenza manje abo into engayifuni kakhulu nje ile ukuthi useyangicontrol empilweni. Control. Yeah. Mela nosuma ngibe umnandini akasafuni ngibe umnandini akasafuni ngihambe umnandi nje sekufuna ngibe umuntu nje ohleze ehlele endlini. Kanti wena usiye lo Mina ngisuye lo muntu njalo. Lokho kwenza umuntu othanda ubumnandi wangifica ngivele ngikuthanda ubumnandi. Oh yeah, ngithi ngisala lapho. So wena uke waba kodwa lo mfazi amdingana noma mhlawumbe lokho usukile nje lokho njani? Ngibile kuye for 4 years. Ngibile kuye namanje ukuthi tesibanga naye ile yongihlala endlini. Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphe Khandi enhla nasezantsi ifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sithombe ke sibingelela amakhosi induna amameya wonke umuntu ophethe. Siyabonga kakhulu ukuthi leli lizwe laseNingizimu Afrika niliphethe ngesinono nala kunamaphutha khona sinesiqiniseko ukuthi kuzolunga kuzoba right. Thina ke la siku-Black Live TV igama lomethuli wohlelo ke uKing Sicaka wakaluqa lapha eMtubatu waSomkhele sekhaya lapha. Asingene ngohlelweni sizwe ukuthi osihambele namhlanje uhlelo libizwa ukuthi wabuyela nemendweni ubani uzengani. Sabona sesi. Yebo.
Ninjani? Ngiyaphila. Wanenkani, umshovu wenkani. Uzuthi yebo. Ubale igama lasisi. Nomcebo Shezi. Shezi. Yebo. Sikanandi isithakazelo sakho. Yebo. Ngane yakwethu. Subuye emendweni. Yebo. Wabuyiswa yini? Abuyisa ukuthi ke umuntu ebengilobolile ufuna ungishayela umthetho. Shayela umthetho. Yebo. Like kanjani? Like nje wangifica ngiphuza ngidesperate manje mangiyophuza akasathanda ukuthi ngiye ngiyophuza njengendlela esafica esasitholane ngayo. Okay, ile nto ebonza ukuthi ubone ngathi ushayela umthetho. Yebo. Wena ngasingawe umfazi ufuna ayiphathe kanjani emzini? Ngazi ukuthi umfazi mina mayiseklinile ephekile right yonke into sengihamba ke ngikhululeke. Nawe mangathiwa nje obhuti bakho ungafisa babe nabafazi abakanjani? Ngicabanga ukuthi kuyadepend ukuthi yena ke Kwadepend abanye ntombazana. Ake ngikubuzile ukuthi ngokwakho umfazi ufana benjani. Na mase kuwobhuti bakho usuthi kuyadepend, wayingadependi kuwena. Nabo obhuti bami kuyodepend ukuthi umthathephi wakho umfazi. Oh, kuya ngokuthi umthathephi. Yeah, yena ungithathe nginjalo engazi ukuthi nginje. No, ake sicheck ke ulwazi lakho nezinto zokugana ukuthi ke mhlawumbe wena mawubuka into engamukeleka noma athi umuntu wakho ke uyayamukela ucabanga ukuthi ihlobo zakhe zingayamukela kalula. Ngeke siwamukele. So Kodwa ke kufanele zimukele. fanele zamukela Yebo. ngokwakho. Ngokwami. Fanele zamukela. Yeah. So wena into ekubuyisela ekhaya ukuthi umkhwenyana wakho akafuni ukhululeke nje like Njengenjwayelo yebo. sekushayela umthetho Seshayela uyakudinga. umthetho manje usekufuna yonke into ishintshe. Na angazi ngikhulume ngalento kanti nihlangana mhlawumbe ukuthi unesifiso sokuthi ushintshe. Sasa ikhuluma ngeke ngathi ukushintsha for 4 years. Kwakuyisiphi isizathu yini ekwenza udecide ukuthi ngiyashintsha? Wawenzela yena noma wenzela wena? Angenzela mina. Wenzela wena. Kodwa manje ngahluleka ukuqhubeka nokushintsha. Ngabona ukuthi ayisenginethezekile ngiright. Ayi impilo iyaqhubeka. Yo. So wena namhlanje uzomtshela umyeni wakho ukuthi ngikushiya ngenxa yokuthi usuyangilawula. Yebo. Abe. Ngaza ukuthi asambeni siyobona ukuthi kumamdepane lapha namayikhuluma nomkhwenyana ke lokuthiwa uyalawulana. Iqiniso leyo nto. Thina sazi. Kodwa mamdepane uyiphethe zonke siye kuyena siyobona. Cela ukubingelela ngiphinde ngikwamukele embukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi wabuyelani emendweni. I am uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo kubafethu nje isifiso sethu la kwaBlack Life ukuthi sihlanganise imindeni ifuna ukuhlukana ngoba sikholelwe ekuthenini into ehlanganiswa uNkulunkulu fanele iphinde ihlukane. Siyamthanda kakhulu futhi baphinde bathatha nama presentayo athanda noNkulunkulu akukholelayo encwadini ikhe sike kodwa sikho lapha. Asikho lapho ngokukhulu ukuthobeka ngicela ubingelele ubhuti oseduze kwami ngimamukele ohlelweni. Sawubona baba njani? Yebo sakubona sithi siyaphela. Nami ngiyaphila. Ngicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life. Uzobe usuzisho ukuthi ubaba ubaba. Ade masibonga nathi oba sekwazela ukufika apha kwiBlack Life. Igama lami ndinguwongezile Mankonkwana, isibongo ndinguzulu. uZulu. Yebo Mageba. Oh, uMangongwane? Mankonkwane surname. Surname? Yebo. Okay, I'm confused kodwa kulungile sobe sibambe kwi-second session because mina ngiyazi izovela idonsisi. Baba ngiyazwa kuthiwa kade uganelwe lapha yana umama waseshaya ikhona kuyiqiniso lokho? Ewe sisiwami ukhona umama bendigane naye kodwa ngoku seke yanibona ukuthi ngoku seke phindela kule ndawo ndandimthole kuyo. Oh, khona la umthole khona. Ewe sesikhona lapho ndandimthole khona. Waseyaphindela khona. Seke yaphindela khona manje sisi lona. So wena unethemba lokuthi ngiyaphinda phindele kuleyo ndawo. Ewe sesiwami ngoba usisi lona sadibana kwendawo zobumnandi. Okay. Sisangondabona phana okay ukuthi awusisi noko ngathi noko singakwazi ukuthi sihlale sobabini sizama ukwakha umndeni. Sharp. Nyane kusisi ndazama uthetha naye usisi nyane wavuma the sesihleli sobabini wabeseke ngichazela naye yakhe ingxaki usisi. Anayo ukuthi yena ngumuntu ongenamndeni onami ndabona okay ukuthi hayi sisi wami masotho kanje masozosondela ehlale sobabini. So wena unama challenges ke manje ukuthi yena usunonkosikazi owamkhipha kulento okucabanga ukuthi ngiyaphinda aboyele kuyona. Sisi yami yona into endibethayo yileyo ukuthi ngokwezo challenges ezo endibana nazo ngoba ndathi isinqumo sami ba ndithi ndiyamthatha ndinethemba okay ukuthi ana yena uzotshintsha abe lento endifuna ukuba yiyo. Sure. Yebo sisi.
So njengamanje ukephi ngaye ngokucabanga kwakho usawufuna umshado naye usanalo ithemba ukuthi usangaphinda ashintshe or usuvele nje wathi hayi ngeke ayikho lenkukhu awachithwe lamanzi. Ngokunokwami nasisiwami ukuthi njengoba nami ndize apha uBlack Show ukuthi nami ndizofuna ukwenza njengoba ndinawo umhalelo neminqweno ukuthi ngingaphinde ndibuyelane xa ke nokwazi ukutshintsha yena abe ngulo muntu endamthatha apha ebumnandini safike sahlala sabonisana wakwazi yena ukutshintsha iminyaka emine etshintshe 4 years. Yebo sisi ndangazi ngokuthi uphinde ngokwaphandlwa intoni ukuthi akwazi uphindela pha kulaa ndawo yobumnandi endishiya endlini. But njengoba uphila impilo yobumnandi uyazenza izinto zakhe ama-duties akhe endlini or usehlezi nje laphayana ebumnandini. Siswami yona nto ke sixabanisayo yileyo wena ke siswami ngoba ndithi mandiphumile ndithi ndiyozama ngapha amadorho ndithi mandibuya hayibo usisi oko ehlele edlelele phezu kombhede awuklinanga endlini ngoba ndithi mandimthethisela loko vele akhalala abona ukuthi eyona nto ayimnandi le ndandimfumane kuyona. Usekhathele ukukhuthala. Yebo. Usho ukuthi make-actor. Mna bendingazi ukuthi besi-actor siswami mna bendazi okay ukuthi ngumuntu wami endimthathile la. Uyena this is who she is. Yes siswami. Bazalwane ngihlezi ngisho lento yabantu besifazane mase kufanele ukuthi athathe methola umuntu oright useyokhuthala zahambe ngomhlane efuna ukuyiprove. Bafethu yazi uNkulunkulu mekudala usekudala endleleni kodwa ngikholwa ukuthi usekudala sikhona umuntu osifazana ofanele ngabe abe yinukwana yabo. Angabi clean angakwazi ukuclean alale empedeni usuku lonke ngiyaphikisana nalokho kodwa engiphikisana nakho engakuthandi kakhulu lento kuyiprove udayisela umuntu ukudla okurong uyakuthenga usuyajika lapho nisumkhiphisa ngesizo usuyinto kade engayidingi nje kahle empilweni yakhe. Anyways angifuni ugeqa amagula sami seku my king simlandaze la eduze kwethu usifisa ukuthi sizwe naye unkosikazi ukuthi yena uzizwa kanjani ngodaba lapho kuyiqiniso ngempela yini ukuthi uphindele khona einkambini la etholwe khona lokho ngamphathi kahle ubhuti wami asambeni. Sinamukeleka ohlelweni lethu olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni igama lami seKing Sichaka lo wakaluqa lapha eMtubatuba kwaSomkhela. Ntomzama avisa amchizela ngihambe ngedwa ke ukhona kuMamdepana ngane yakuthi sawubona. Sawubona nondaba njani? Ngikhona niyaphila kodwa. Ngiyaphila ba. Bakuphila obhuti ekhaya. Uthe ngiyaphila futhi. Asazoba usibali. Ngikwenza angizwa uthi. Ungibiza ngobhuti. Asebenze. King ungibiza ngobhuti. Cha ngithi bayaphila obhuti ekhaya. Oh bayaphila. I'm sure ya bayaphila ngithi laphila. Wayethanda kubiza obhuti. Ukuthi angikuthandi lo. Uthi ngami uthi like mina ngithidekile stuff. Ima. Abantu bayalenza lo bese ibhuti kumina. Kodwa ngi-understand indaba because Sibekele lama guest. intombi iphelele ama guest. Ngiyibo. Sanibona njani? Siyaphila kanjani? Siyaphila umndeni wakwaZulu Yebo. oMageba. Yebo sisi. Ubhuti wamagaba. uZulu. Okay. Indaba yathoka. Hayi ukuthi ngizwa ngathi uyathetha bhuti. Kodwa umageba. Njani? Ukuthi uChaka wabaleka nomkhulu ngapha bayotshona ngapha eStern Cape ubhuti omdala. Okhokho ke basebe Okhokho besebenza ngapha Bayitholele. indawo. kodwa usalokhu umageba. Yebo. Indaba ezitha. Yebo. Weird. Hey, Weird umuntu but ufunda zami. yo. Kanza kwethu. Okay. Siyabonga ukuthi nibela mina ke ngikakhuluma nosisi. Ubhuti ebengicala ukumbona. Mesizulu sisisimanje. Yeah, ukuthi Beautiful. akashongo ke le vele wayibiza yesibongo sakhe kodwa isibongo into yobani. Ngishezi. Awumashezi. Yeah. Awusabafuni nikaZulu obakwenzayo. Yabona ukuthi dini umaskana. Bakathandi kaZulu. Mina njengoba nje. Lapha awuchazele ubhuti ukuthi uxoshwa yini emzini wenu. Ubhuti engayeke ungicontrola eyeke ukungijaja eyeke lento eseyenza nje kuningi nje yakwenza manje abo into engayifuni kakhulu nje ileyo ukuthi useyangicontrol empilweni. Control. Yeah. Mela nosuma ngebumnandini asafuni ngebumnandini akasafuni ngihambe umnandi nje safuna ngibe umuntu nje ohleze ehlele endlini. Kanti wena usiye lo. Mina ngisuye lo muntu njalo. Lokhu Umuntu kwenza. othanda ubumnandi wangifica ngivele ngikuthanda Oh yeah, ubumnandi. ngithi ngisalapha. So wena uke waba kodwa lo mfazi amdinga noma mhlawumbe lokhu usukile nje lokhu njalo. Ngibile kuye for 4 years. Ngibile uye namanje ngisewiku ukuthi tesibanga naye ile yongihlala endlini. Yongafuni ngiyogroove.
Okay, Mamdephan suyizwele bengenzela nje ukubreak i-ice mina seke wangixoxela ukuthi inkinga yakhe ukuthi uthi ubhuti uyamlawula umshintshisa into ayiyo umenza isenye. But ngiyeke ngambuza-ke ukuthi entweni yena acabanga ngayo ukuthi umfazi fanele abe yini. Uphendule wathina uthe umfazi ngokwakho umuntu onjani? Umfazi ngokwami umuntu ofuna azi ukuthi nje mangiklinile ngiphekile kuyonke Angikuhleki Joe. Uphendule kanjalo nje. Angikuhleki mashezi yezwa. Kodwa nje ngifuna ukukhululeka akuhlekisi nje futhi. So imani umfazi umuntu ekhanda nje ecabanga ukuthi fanele uklinile wapheka. Ibambe straight my mic ungayidlalisi. Uma uphekile nje uklinile noma ngibona isidingo sokuthi ngiqhume endlini Asikho usuklinile. klinile ngiphekile ngiwashile asekho sokuqhuma endlini. Ngiyakubona. Shilo umshovu wenkani. Nale isebenzi ya clean yabo nje kusho singahlahle wena washadela kubo auntie. Not really. Ngathi ngishadela kubo auntie ngangishadela ukuthi ngibe naye umuntu wami naye unesikhathi sakhe. Ngaleso sikhathi sakhe kodwa uGrover wangifica ngivele ngikwenza. Kodwa waconsider ama feelings akhe yena ukuthi uzizwa kanjani ngezinto ozenzayo. Uyukubeka emqondweni bese kukwenza ufile kanjani wena as a wife. Yeah, sometimes kuyafika, sometimes akubibikho because nami so ngiplakele ngendlela yami. Yenze kuyafika nami ngisiduzukele. Suka. Akulate manje. Mangisiduzukele ke. Mhlawumbe lokho angicabanga nokucabanga nje ukuthi kena ke ufila kanjani. Imake khonto engizwile uke wahlala u4 years ungabuthinta utshwala. Ngeke ngahlala 4 years ngabuthinta utshwala. Babunjani ubudlelwane kulo 4 years? Hayi bebu right nje because bes understandana yonke into esiyenzayo. Wawungabhorekile? Yabo ngingasho njalo ukuthi ngangabhoreki kodwa ke sometimes uthando luyashintsha mase nihlala isikhathi eside. Kulahlekele yanto ekwenza ukuthi uthanda ukuhlala endlini. Kulahleke leyo ukuhlala endlini. Uyezwa ke Zulu? Emamele siswa. What is your take on that? Uthi umama ukuyahlala na ungichazelile 4 years right unkosikazi engaphuze engahamba ama club ehlala nje endlini. Kwase kuba ukuthi ukujwayelana wasuye wena uyamjwayela yabo kwase ngabusaba mnandi kuyena wase afuna into ezomjabulisa futhi. Ewutshwala. Kuthini ukuphawula kwakho lapho kulodaba? Ndiyakuva sisiwami. Nami ngeke lazama ukuyiqonda lonto lo ukuthi yintoni le ecabanga ngokanti sayenze kakuhle. Ojo ukuthi ngoko uMachezi ngoko into ayenzayo ngoko ukuthi lena lixesha lami mina ngasaniki lona. Ngoko aphethe seke yami ngoku ndigxinanise ke ngoku mina apho ukuthi hayibo Machezi ngoku ixesha usophinde laphana ezinye izinto ongazenzanga apha endlini ngabe kwenze njani. Machezi caba xatshaniswa yilonto aphume abanjishiye lapho. Okay, shall reverse welokhu sacishe ngasilondaba. Shall reverse eMageba. Umama wayeka ubumnandi wafocus emshadweni wakho nawe. Kwaba mnandi. Wayiyo yonke into awuyifisa kumuntu wesifazane naye wayiyo yonke into I believe so king. Uma ucabanga ngokwakho yini le eyenzeka eze ephindele emuva lapho uma khona. Mhlawumbe ingxabene zenzazi ke before azayi aphindele utshwaleni because angifuni ukuchaza lezo tshwala ngoba uzenze vele sisotshwaleni le enani nayo iargument endlini mhlawumbe nawe mama ungakwazi ukusiphendula kuloko ukuthi ngokwakho uma ucabanga ukuthi look back yini eyenza ukuthi uzothi ay cha sengijwayela kakhulu and sekuyapora la ndlela bego outside yabo izonqanda fresh air ukuthi ufocus kakhulu wena nasemsebenzini umuntu nje uthanda umsebenzi akana inkinga cha umthanda umsebenzi uyafocusa inkinga yiyo ke leyo ukuthi kwenza ukuthi ngize ngiyibhorekele ngibona ukuthi la ngingachitha khona izungu lapha. So usho ukuthi usebenza ama long hours? Ngiyakenzeka ukuthi phela usebenza nje azabuye late uthothi uyageza uyalala nje thanda kakhulu umsebenzi. Obese uyabhoreka ke wena? Bhoreke mina ke ngihambe But kulo 4 years bengakwenzini lokho? Kona bekwenza kusho ukuthi bengingakanajwayeli njengoba ngisho ukuthi sengimjwayele kakhulu. Kusho ukuthi ngiyayithola lento ehamba kanjani? Ngiyayibamba lokho ekhala ngokujwayela but ngifuna ukubuza ngindaba ezethu ukuthi ngesikhathi umthatha umama umthathe evele umuntu waseyindaweni zobomnandi right? Kodwa ngimthathe umama yena hle ngibone ependa uzobumnandi. Yini ekwenze wabona ukuthi ungakhona ukumeza unkosikazi
Ngokwendlela yona bhuti wami endaphuma naye phaa kulaa ndawo bomnandi ndaphuma ndithethile nakhe ukuthi hayi mfondini sizobonana nje okwanamhlanje sibone hambeni kwexesha uba into ithini. Kama sesifika endlini hayi ndiyabona okay ukuthi usisi wami ozoba sihamba nakusasa ndicela ke sigqibe usonto sila endlini. Ndambona usisi wami ukuthi hayi uyabehave ukuthi abe ngumfazi. Ndaqonda okay ukuthi mandisithathe eso sigqibo eso okay ukuthi mavele ndithini ndihambe ndiyomlobola lo sisi ahlale la endlini. So wena mawudecide ukumthatha uhlale naye endlini ngalezi zinto othi wayibona elokhuzaneni ezenza after isonto nihleli noma ukuthi emva kwensukwana, ngifuna ukuthola mina kahle kahle ukuthi yini le enayixoxa mayelana nokutholana kwenu etshwaleni akuthembisa ngayo ukuthi uzokuyeka afocus le ebuye yashintsha futhi yabuyela emuva. Bhuti wami yena wandithembisa ukuthi apha etshwaleni noko uzokhe ayeke bhuti wami. Nami ndaqonda okay ukuthi mayizoke ayeke etshwaleni uright makehlale sobabili siqhubeleke. Ukuthi indaba ezitha kuphula ulimi uma umuntu wenza isithembiso kuyena kukhona nawe simashezi kukhona la uthi khona ngingakuyeka u1 only if nawe babo uzongihlangabeza ngokuthi ikhona noma kokuthi wena uzoyeka utshwala wena bhuti uqhubeka uphuze because ngifuna ukuthola ukuthi bekungangeni utshwala endlini nesikhathi sebiyekile because phela mawusondeza amanzi eduze kwenkomo yomile obvious izowakhumbula ukuthi yomile. Oh yeah. Bhuti wami yena wayeka bhuti mna ndasale ndiqhubeleka nabo wangathi okay ukuthi mina mandiyeke. Wangakuyekisa. Yebo bhuti wami nabane ndiya phaa kwendawo zabomnandi yena ndomshiya endlini. Alright, Depo. Sisi mhlambe if take me through your background la ukhulele khona ukhule kanjani? I-structure mesi kanjani? Hayi mina ekhaya ngikhule ngisokola ngihlukumezekile nje kwasho ukuthi kena ke ngavele ngikhula nje bengivele ngihlukumezekile ngathatha ithuba lokuthi okay sengiyakwazi ukuzimela ngezalana azophila impilo yami nje kanjalo nje ngase ngiqhubela nje nempilo yami nje yobumnandi. Alright. Iyayenza ke King leyo nto ubujwayele ukuyiphatha ukuphathwa nokulalela ama-instructions from abanye abantu. It feels like uya control and now we are used to this freedom ukuthi if I want to do this I'll do it. And njobe shilo at first mechaza indaba ukuthi yena ukujwayelana ngeke ngacabanga ukuthi mhlawumbe ubhuti wayesemjwayele usisi, but the more eqhubeka ekhuluma kuyavela kumina ukuthi no, it's not even about ubhuti uyena usisi useyijwayele lempilo isenormal yena. And then we said, let me try something else as a spice up your relationship. The importance of spice up my relationships. Unga relaxi umuntu wakho mesekhona. Mawukuthi uno 200 mthathe o petrol ukhona mkhiphe. Noma kuthiwa niyothenga ice cream. Yabo kube khona izinto ezintsha enizenzayo in a relationship. Kuyakusiza lokho. And people they have this belief ukuthi yena ukuze wenze ezinye izinto kudingakala imali eningi. Yazi ukuthi ngo100 ngihamba sothenga ikhofi. Yeah. And then on our way sothenga ikhofi, we're busy talking in the car. Kumnandi, it feels good, silalela music. Leyo nto iya-add because it's something kade mhlawumbe singakaze siyenze before and then we're starting a new thing. So ngicabanga ukuthi sikwenzakale lokho. Unenkinga i-background ayikho ra njengoba esho ukhule eshizilela wayifunela indawo wayihlalela now he find this guy usiyamthanda memthanda no guy abone potential wife kanti vele lento kubo wife kena ikhona yasebenza for 4 years kusho ukuthi kwangasaba khona enye into extra yenziwayo and vele yena kunezinto ahlele nazo vele ezikuyena acabanga ukuthi iyona ndlela yokuphila and then wabuyela emuva. And ngibuka lento yakho mashezi uthi ukhule uhlukumezeka right? Yeah, ngikule ngomuntu oshizelayo nje empilweni ekhaya nje. Wena ungena kwakhe etshwaleni ungena vele kuyona into indawo okwazi ukuthoba kuyona stress. Ungena kwami etshwaleni bengazi ukuthi nje yonke into ngishiya ngemuva ngiyakhohlwa ngiyaqhubeka nalo. Coping mechanism. Okay. So mawufika endaweni ukuthi usuthola indoda ezokushada uhlala kuyavuka lokho ukuthi wena ukhule kanjani? Kuvuswa yini? Yeah, sometimes kuyafika. Sometimes othi ngihleli ngedwa ke yonke into iyabuya iyacabanga. Kanti uma ngikuleya ndawo akukho engicabangayo. Okay. Ngiyafocusa kuyona kuphela. And umyeni wakho akanasikhathi nawe busy nomsebenzi lento kufica uwedwa endlini. Yabo. Naye kuyinakela umsebenzi wakhe isikhathi esiningi. Right. Ngifuna ukuyithola ngeside la because mawuthi ngamjwayela kakhulu kukhona ngelinye ilanga angezwa amanye ama couple ethaxabanisa ukususa
ukuthi omunye usemjwayelo sevela asuza sinoma kanjani which is something vele imbeke offside yena Yeah. so uma ukhuluma ngokujwayelana kunezinto ubona ukuthi omunye umuntu ku-relation usezenza ukuthi usekujwayela mhlawumbe ubaba yena bekwenza ukuthi ekhathalele umkakhe ufuna ukusebenza more bakhe imali bakwazi ukuvusa ekhaya Exactly. but on other hand wena ubona ngazi ukuthi useqala ukuyidistance kwena usekujwayela asasibona isidingo sakhe asabi naso isizungu sakho kanti naye ngapho cabanga angazi ngimkhulumela indaba ezithi but uNtepana ngeke ngizwe ngayo ngokwakho uhlangothi kulezi zinto aseyishilo dadewethu leMaskanana Udinga usizo because lento leyo yokhula yokuba nama-past traumas iyavele ihambe uma usu-relaxini ayikwenzi uma usa on the go because you always have like hey fanele ngiyophuza fanele ngenza ukuthi Yeah. entertainment you don't get time to think about it so manje userelaxile usethola indoda emthandayo imphethe kahle nabo abantwana ngesikhathi ase-relax and then it comes back because sinayo into yokwenza phela ngithi ukuthi okay now this is my space ukuthi ngimkhumbuze lo kuthuba then uzothi ehleli uzocabanga ukuthi asikhonte something is missing la yabo now usecabanga ngalezi zinto angafuni ukuyicabanga because kahle usuke uyibalekelile yabo and kusuke kubalekile so unfortunately ngeke ngize ngiqamba amanga lento leyo yokubona ocwepheshe uma ungadli kahle ungatholi kahle imali uyixakekele akulula ukuthola support because bayabiza nabo kodwa njengamanje uma ngathola sizo mina ngamjabulela because I feel like she's a good woman umkhombisile ubaba ukuthi angabo wife kodwa because of ipast yakhe iyona lemdidisayo izohlala ikhumbula ufana nomuntu oyicheat ukuze kuthiwa once a cheater always a cheater I strongly believe ukuthi ayikho into kanjalo if ucheater kuyenze kuzala uyicheater and because indlela yakhe yokucope ukuthi mhlawumbe ungangconywe ekhaya and then you feel like I need something ezongikhipha busy ngibe yichama you know and then I'll be seen kodwa once athola into right good for wena and then you take a chill pill whenever ibuya leyo nto masino ukuthi sekuyi-trauma yalento kade uyiphila before ifuna ukuzobulala impilo yakho so wake up tell your wife tell your girlfriend ngeke ngidinga usizo mina ngasikhathi isikhula saselusa ngithi ewe ma ekuluseni mawushawa umfana ekushaye awangamxosha nalanyula kwakuthiwa leyo mpayikaphini true until uzumxosha laba kini wangakwazi ukufika ubike kini ushawa umuntu okhala ngoba bazokushayana ukhalisa omunye umfana waye ungayi kuyena ulwe naye ngisho ukuthi wamdala uzumxosha so ngine-believe ukuthi nenkinga ifuna lokho I think usisi inkinga yakhe azange ayixoshe wayeholda wayebeka eceleni wayibalekela futhi waba excited ngomshado then always mangabe se-comfortable iyabuya asenepeace bese iba involve empilweni comes yakhe back so ngingakho ngifuna ukuthola amasigana ukuthi ey'ntweni eniy'bangayo nobaba undaba ezithi kukhona la kakhulume khona kuze kufike esigabeni sokuthi ukhumbule izinto zakho ze-past mhlawumbe naye ezwe kuyenzeka sometimes mhlawumbe thothi siyaxabana endlini asiboni ngasolinye thothi siya nje sigejana ngamagama kuze kufike mhlawumbe sometimes uthi yabo athini mhlawumbe nje ukuthi yabo umuntu ekukhumbuza ukuthi wakuthola kanjani uzulu mfethu khumbuza uthola kanjani yabo lezo zinto ekanjalo mhlawumbe sibuza ama-triggers akho yini ekwenza ukuthi uzofike to that point where fanele umkhumbuze ukuthi iqhamuka kephi kodwa nasizama ukuthi nani ndithi mandithetha nayo uMatheze ngizama ukumbonisa uMatheze nayenziwa lena into uMatheze vele bengumuntu onyukelwa ngumsindo nasizwami kona ndibona okay ukuthi na uphethe ndibe ngumuntu engase ndimcele ukuthi hayi kaloku ungakhohlwa wena ukuthi kahle into yasidibanisa kwakuthini ngoba uthu bahlangane belimele bacabanga ukuthi bazofikisana and then bese behlangana kwaba khona leyo fix yesikhathi esincane and then ngesikhathi lo munye naye esabalala nalo munye wamkhumbuza phela yabo kanti yena wayemthenga ukuthi wathi ngikusize so lo sizo lakho ilento ukuthi umusiza umuntu ungamtsheli like ungamemezeli kulento kaMasigananda ngesikhathi ekule break yokuyiphathahla for 4 years wake wayinika isikhathi sokuthi umncamo kakhulu bhuti wami amncamo bengisasandomncoma nje ngithi noko zonke ndimkhuphe ke ndiyomenzela nje into enhle engazange ndimxelelwa ukuthi ngizomenzelana kodwa nathi ndiyabuya ngelenye ilanga hayi bo nango sefuneka ndiyomlanda ngamakereva ngale wachecka kodwa ukuthi kulesi space ngakade zama ukuyiphatha kahle udevelopa yonke indawo because engayiphatha kahle kahlala endlini kodwa mentally
Thothi akekho lapho kukhona lana yakhuluma khona mhlawumbe akuvezela izinto azisho namhlanje ukuthi wena ufocus kakhulu emsebenzini lapha ke ngithola isizathu sakho sokufocus emsebenzini avoida na Wena ndiyam-avoida bhuti omdala. why Ngaze ngakuphikela. Ngoba wena bhuti sobe ndazi okay ukuthi njengoba ndipha emsebenzini nditohoza lapha sobe nami ndifuna ubuya ukuthi nento noko isonga esithe xaxa iyo lento ecaba okay indithandisa umsebenzi. akho avoid lokho kubad all right wena you are trying ukuthi umuzi wakho ube nemali Bhuti omdala yona into endiyifunayo leyo. kodwa ke angazi kodwa uzongitshela wona incitha buchopho yamasila ukuthi Wow, Mesila. uma ngabe sisuke sihlanganisa abantu kanje nawe uhlangane nomuntu uyamazi umthathe but you know indawo asuka kuyona ku wrong ndaba ezithi ukuthi manixabana usebenzisa izinto zaziyo akutshela zona because always wena bese kuthatha njengomuntu athembela kuye kodwa uma wena ujikijela back izinto akutshela zona uvela abone isola ngokuthi watshela wona wathemba umuntu engasabathemba abantu nathi tenzeka etshwaleni nake ngistadisha indaba zabantu basetshwaleni ukuthi ikakhulukazi amantombazane etshwaleni mayefika that is why ngenabo umuntu oqondile straight etshwaleni bafuna hit and run because abafuni ukuyifila becontroleka uhlala ekhaya manje sokuma hlala ekhaya for the fact that wakwazi ukumkhipha wavuma uzohlala ekhaya 4 years imkhulu osusebenzisa sekufanele ubheke ezinye izinto ukuthi yini enzomintroduce kuyona la kufana esontweni mangabe silethe umuntu obekade edila nabantu abadala ethandana nabo uma singamfidi impilo yala uzoqoma abafundisi because thina sazi ukuthi semshumayezile washawa yizwi wahlala but idemon lokuthi uyamthanda lo yababambona eshumayela phambili izoqubuka esehleli phansi senevesi fase umfundisi impilo yala ukuthi indaba ezinto ufuna umfundisi impilo yasekhaya ukuthi ekhaya nasi impilo esiphila ngayo nayo impilo esiphila ngayo amazwi wakho noma ngixabano wahold entweni ukuthi umjikijela ngento oyazi yakutshela yona because umenza aphelelwe indawo azoba comfortable kuyona uma ngabe izinto zemshaya so ukwenza ukuthi ke abuyele la engingasho ukuthi kuhle nakuyena because sesu 4 years usebenzile for 4 years uzama ukubalekela lento uma ikubuyisela emuva waye ungali nedemon lemcabango epast uncamela ukubuyela back eGibhithe because umuntu okuthanda usakuthanda iproblem ukuthi wona nemcabango engqondweni ekwenza udinwe yona yonke into ayishona ngiyayibona into masiganana ngiyayibona but ke angazi mamdebana ke ngizwe ngayo ntombi sengikhuluma kakhulu ngikhathele manje Okay, baba u2 batriggerisheni. And impilo inzima king asilikhulumeni iqiniso lempilo. Impilo inzima kuwo wonke umuntu. Having to have umuntu ozothi uzonginakekela even though ngisuke ngiphuma la engilimele khona and then bese yangizama ukungisiza. Angeke uze kuyishintshe effect ukuthi useyangizama ukungisiza nami phela I need to pick up yabo and try to reciprocate. Kodwa mawukuthi ngizohlezi ngithatha kwena yabo leyo nto izokwenza nawe ube depleted uzophelela ukuthi what to give and then the moment I feel ungrateful the more uzotriggerisheka ukuthi hayibo manje indaba manje koqala nami ngisuse endaweni ewukuthi ama triggers ngibuka ukuthi ubhuti wabatriggerisheka because yonke lento wayiqala from the good hearts empilweni enhlizweni yakhe he was like I'm taking this girl ngifuna unkosikazi wami da so ezimpilo inzima uhleli nomuntu ongasebenzi am I correct Yes. uhleli nomuntu ongasebenzi uyasebenza so uhleze elindile usisi ukuthi inezofika yabo userelaxile because lo bhuti usemtshenge angizokuzwe lento kuthiwa inhliziyo enhla ayimphakela umnikazi wayo something like that. It basically about you enjoying ukuthatha from that person ukwenzela isihle give it back understand awusibona isidingo sokuthi naye deserves ukuthi abe right naye. So from my understanding, from my point of view ukuthi le relationship is good phela usisi ujabulile ukuthi khona finally I have self belonging, I have someone who loves me. But wangasukuma yasiyamgqilaza ubhuti even though wayemthanda ngesikhathi simgqilaza vele ngiyasakhuluma nice uzothi me complain lo bese kuba nama triggers bese kujikijela match and then bese beyalimazana even further usisi waphindela lapho uma khona because akumnandi vele ukwenzani akumnandi ukukhonjuzwa ngepast yakho understand. So ngizama ukuthi badinga counseling lento adu ichaza sesontweni ukuthi ungamfeed umuntu kodwa mina ngamnikezi into yokumlapha while you are feeding umuntu izwi still lo muntu uzolizwa izwa laza licule umfice ethaveni elisha amavesi engathi
Yeah. ngoba ufidiwe ngezwe Yeah. but lento Abe emlimazile worship ethaveni. lento emlimazile ayakashintshi. We need to fix ilokhuzane the wound isilonda lesasuke naso ebhekene naso. So yila ngisho khona ukuthi ocwepheshe futhi ngaso ngangabathola laba babelungu laba abasebenza ezibhedlela. Yeah. Ngaso ngabathola laba nje ezinhle yabo. Labo Abantu abarelateayo Yeah. nabantu abazi isitori somuntu omnyama ukuthi okay sifixa kanjani lenkinga. We go back, we heal the inner child, we heal the traumas, because Mrs. Go back asisho ukuthi siyomkhumbuza umntwana ukuthi you were raped before. We're like, hey, let's grow. Asambeni manje. Kwenzeka lokho, but now it's time for us to move forward. Then we are lebukhula ke healing in the process. Izinto ade zikulimaza isakulimaza. We're like, this again. Let's go. Basically, that's my because take. lento yothanda it's about give and take. Exactly my point. Awukwazi ukuthatha abona kuma singasaniki. Nika nawe kanganjalo amashezi ngakusesho ukuthi bekufanele lo 4 years isikhathi ubona ukuthi ubhuti uyazama. Zama nakulula isandla ubuyise ukhombisa ukuthi nansi into. Yes walimala but it's not about you, it's about nina. So phelelo sekuno we. Abama kwafika uwe sesiyazi ukuthi item A1 yonke into esiyenza sicabangela omunye nomunye icabangela omunye icabangela but as esho umlingani wami sizozama ukuthola counseling seluleke but asibuze this question ehlala siyibuza abantu, do you still love each other? Yeah, mina ngisamthanda. Sikananda man. Beautiful. Wena tobunenkali bekumengcathi wena uzodwa ngisamfuni mina. Athi uyamthanda. Uyamthanda manje ndaba ezithi. Nami samthanda kakhulu uMashezi bhuti. So niyavuma ukuthi silithola le counseling misizakala. Yebo siyavuma sithola. Amdebana sihambe thina ukuthi siqedile for a day. Counseling needs to be provided. Yeah. Cha sesiqedile asambeni mlingani wami. Kanza kwethu siyabonga kumlingani. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.